welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Histories, and guys namhlanje sikhuluma ngale story ke esisha esireplace House of Zwide eGagasini, the wave of change. Well guys, it's all about music, it's all about young people abafuna ke ukufeza ke amaphupho abo, but unfortunately yesterday guys kushone ke uNoxolo bakithi. uNoxolo ke ingane ke yomnumzane ke uDube engicanga ukuthi ibona ke abawo-producer abakhulu kulomdlalo. So izolo ke abangani bakhe angazi kwenzekeni, and uNoxolo guys waphoseka olwandle and kunokuthi ba report bamfune benzeni azange baze bakwenzeke lokho ke, kusho ukuthi ke usale khona phakathi ke emanzini. But ke mangabe uchecka ke ama-teasers ukuthi kuzokwenzekela namhlanje, kuyavela guys ukuthi ke usisi ngicanga ukuthi igama lakho uRebecca ke uzothi uma nike nayithi vu niyozibona, ngoba na ubonile ukuthi mangabe bezokhuluma ukuthi kwenzekeni lapha ku-yacht party naye kuzophela umsebenzi. So watshala izingane ke eziwu-3 ukuthi uLwandle uSihle kanye noNjabulo ukuthi they must not confess their crime, because uma ngase bakhulume leyo nto leyo ayikuzoshuba ke ngampela. So guys ukushona ke kaNoxolo kubeke buhlungu kakhulu, especially after ke uma wakhe ebemvalisa kahle kanje, kanti ke usemvalisa ke okugcina. But ke mangabe sifunda ke ama-teasers angoJuly, kuyavela ukuthi uNoxolo guys bazogcina ke bethole ke isidumbu sakhe. I don't know how, but bazothola isidumbu sakhe ukuthi ifamily ayihambe ke iyombheka lapha komhla ka-10. bathi the Dubes are taken to identify a body believed to be Noxolo, and ke kuzoba khona ke a funeral kaNoxolo, and abangani bakhe ke guys they will be forced, noma ke i-situation izoba force ukuthi bahambe baye emngcwabeni. So nje yo guys siqala ngedrama ke serious, and I know ukuthi uNoxolo will definitely poka. uNoxolo uzoba isipoke, and one day they will tell the truth ukuthi kahlehle kwenzekaleni ngoNoxolo. Naye guys wavela shona nje kanjalo. Yo hayi nkosi yami bebuhlungu lento eyenzekile lapha yana ke. I don't know guys if wena ubulama trio the friends ubuzoshona kwenzekeni noXolo, what was ubuzokwenza njani, decision yakho bekuzoba yini kuleya situation nje. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.